Awu baba, Kabahle. hayi baba konakele kakhulu. Ushabile. Ngiyabona nje ukuzwa lo moya olwandle baba, ukuthi upholile. Kodwa ke phela ukuphola baba, kupholwa nje konakele kakhulu. Cha, uProf lo Sibiya umongameli othisha. Cha, ngifisa nje ukudlulisa ngibingelela abazali nabantwana. Ngizofisa nje ukubakhumbuzisa abazali nabantwana ukuthi hayi bonakele. Nasi icamp enkulu. Phela lena baba icamp esiyakuyona iwinter, iyona camp sesithi inkulu ngoba iney'nsuku ey'ningi compare ezinye iy'nsuku. Ubakhumbuza nje abazali ukuthi cha, sithi umntwana noma ngabe kuya-attenda esikoleni sakhe akeze ikhona iy'ncwadi esiyikhiphayo ukuthi umntwana uya-attenda and akakwazi ukuhlala enga-attendi ngaleso sizathu. Icamp yethu yokuqala kahlukene kawu-2 ngoba kwakugcwele kakhulu ngo-term 2, so manje sesithe siwahlukanisa. Kune-mini camp babe lapha e-Richards Bay. Lapha e-Richards Bay sukela mhla ka-30 June kuya lapha ngomhla ka-6 July ise-Richards Bay lapho from grade 7 to grade 12. Bese sithi ukuphumula-ke manje iviki lesibili bese siphinde baba soba ne-main camp-ke manje elapho Thongati Special School. Njengoba sengisho ukuthi kune-main camp. Main camp yethu-ke ilapho Thongati Special School. Thongati-ke liseduze nje kwaseDurban. Abantu abasuka kuleyo line leyo abasuka kwamanye ama-provinces ilapha beza khona. I-main camp yethu-ke isukela mhla ka-15 July kuya kumhla ka-21 July. So sithi nakhona iqala from grade 7 to grade 12. So sithi abantu abangasali, ngisho abantu aba-upgrade-ayo baba sithi bamukelekile. Nakhona uma kuba ukuthi umuntu akakwazanga uku-attenda i-camp i-mini camp bek-attenda esikoleni, kusho ukuthi phela akeze kwi-main camp. Ngoba ukuthi kuqondene iy'nsuku zakhe kwi-main camp kusho ukuthi yena funeka eze kwi-mini camp. Into eyenziwa kulama camp omabili iyafana-ke baba. So kusho ukuthi umuntu uyakhetha kuya ngokuthi-ke kupla kuseduze naye nanokuthi esikoleni sakhe u-attenda nini, especially grade 12. Ungakhohlwa ikhona iy'ncwadi eziyi-proof ukuthi umuntu ebe-attendile ngoba iy'kole ziya-understand ukuthi lokhu yi-networking. Kusho ukuthi umntwana as long as mayengekho, as long as e-attenda la khona kulungile. So asidibane khona ingane zami i-camp le eyadlulele yokugcina esithi bonke abantu abangasali bezobe sokhava nje umsebenzi baba ka-term 3 bese sikwazi ukuthi siqale i-revision ngoba u-term 3 unama-topics amancane bese siqale i-revision from term 1 kuze kuyofika u-term 3 ndoda amadoda.